bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona le channel ehamba phambili kuyazo mina ngifeze ukuthi ungakhumalo bathi elasipha namakhomenti mhlabe emangabe usemusha la ekhaya ngicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke abafethu eselokhu sikhuluma njalo indaba yegcwalisa iAll White picnic okwemicimbi ohlelwa eNdlamlenze ukhuzana umfoka Mphongose lapha nabaningi abantu ababukeka bangagculisekile ngendlela impela umcimbi ohleleke ngayo kuzokhumbula ukuthi ukhuzane ukhipha istatement sokuthi lapha mangabe lapha umuntu ozoqashwa endimeni umculo maskandi uzobheka lapha abaculi abayishumi okuyibona abazo khona ukuthi bayodlala lapha kule gcwalisa picnic ehlele ukhuzane lapha okuyibona abantu abalandelwa kakhulu enkundleni yokuxhumana eyaziwa ngoFacebook ushilo ukuthi kuzobheka namanye ama social media afana no Instagram kodwa kakhulukazi uzobheka lapha kuFacebook lapha bakhona abantu ababukeka ngathi baqalisekile impela ngalendlela ukhuzane bahlela ngayo lapha insizwa udlubheka impela ibukeka impela engathi ayihambisani nalendlela akukhulunywa ngayo khona enye ipost afika ibhala lapha udlubheka asho khona ukuthi ubhale umbhalo othi yena ukube ilele yathimba elihamba phambili ngokudlala ulive ngabe sesifile emicimbi okuthiwa abahleli bayo bafuna i-top 5 yabazodlala lapha ulive ngicabanga inkulumo imalana nokuthi ubhekwa lapha abantu abawu10 abahamba phambili ngokulandela kuFacebook kube siphinde futhi ebuya futhi ngenye ipost ethi ubuqili obudlalwa lezinja ngithule ngiyabuka yeyi wasethi yeyi lapha kunefakele nje isithombe esabantu lapha ekubukeka ngathi impela badlala ubuqili njengoba usibona lapha escreen sakho ibhala kanjalo insizwa udlubheke ekhuluma lapha ngokungagculiseki ngokuhleleka kwalomcimbi ohlelo lapha insizwa ukhuzana umfoka Mphongose mhlawumbe engakuthina wakho ukuphawula ngalolu daba hlala lapha comment section sidinge le ndaba ngathi ukuthi izona indaba ezihamba phambili namhlanje kwesisenkezweni ungakhohlwa ukusubscribe nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke ningilandele lapha kuFacebook @Radio Inkezo ZA ibe nosuku omnandi ngithanda